Sanibonani bakwethu, King Nuba lo. Uboso ibiliboco uDr Love. Bakwethu la ngizila ngokuningi. Ngizonivezela nje. Ningazinaki izinkomo bakwethu, ngisekhaya la. Kunje ngenxa yazo. Sinama dinaphu nje, sinama yogurt ngenxa yazo. Sinama danone ngenxa yazo inkomo, ningathi ke inkomo bezithini. Nawe lapho khona kunje sinama simba chips nawana into enobubeef nyana kunje ngenxa yazo inkomo. Sengisho ukuthi ke lapho khona ungathi awunazo inkomo ziphazamisi kunje kungenxa yazo. Bakwethu ke angizelanga inkomo la. Njengoba sengishilo ukuthi yimi uKing Nuba uDr Love bakwethu. Nazibona izibiliboco zasezweni. Ngizongichazela nje kancane ukuthi why sengiyitoto sikahle kanje manje. Bakwethu ngiye ngajola la. Mangijola kanti ngijola nebank. Ngijola neqola. Umuntu benganqeni ukungicela idatha. Mhlawumbe lika 20 rand kabili ngenyanga. Engenqeni ukungicela i-airtime eka 10 rand nakhona mhlawumbe kabili hayi nakanye mhlawumbe after 3 months angicele kabili ngenyanga. Ngadecide manje ukuthatha lezo imali ngibe singile ngihlanganise ngenze istokfela sami. Ngizonitshela ukuthi nangisho nomnandi okujola nomoya. Mawujola nomoya nje ujola wedwa. Nazi uzuzana. 3 months wonke engiqokelele konke lokudla sonke leziliboco. Ngathi nama ngibe ngube umuntu kubantu. Angeke ngidle nami kahle. Angeke ngingondli umuntu ngezimali zami ngoba lo muntu ebengijula naye bengenqeni futhi ukucela noma 150 athi ufuna uku relax yinwele esalon. Xake ukuthi hawu makuthatha izimali zakithi zonke ngizobenda udenjani ekhaya. Hayi ngadecide ukuthi ke angidlalise istokfela. Sengisho ukuthi nawe lapho khona think twice before ungene emathandweni yabo. Nginezibiliboco, nginama dinaphu, nginakho konke ingenxa yani ukuthi ngijola ngedwa. Oze omnandi we. Uba ngangijola nabantu ngaba manje khona umuntu engibele ngimtotose ingane yami la. Bakwethu nawe lapho khona think twice before you do things. Nami njengoba ngivusa umzimba wami nje ngivusa umzimba wakithi ngezakhamzimba. Ngabe uyawa lo mzimba obonayo, ngabe ubona uphelile ngaba nje uyangibona namanje ukuthi sengiyagula. Ngani ngenxa ukuthi ngondla omunye umuntu onezandla zokuzenzela. Lapha ekhona nawe uyazi ukuthi sengiyazenzela manje. Ngiyadlela nazi ibiliboco ngiphila kahle. Nawe lapho khona ke insizwe yakithi ubojola wedwa. Yini engathi ujola wedwa wena, ujola wedwa wena, ujola wedwa Nuba ujola wedwa. Yini engathi ujola wedwa wena, ujola wedwa. Waze kwamnandi ujola wedwa, ujola wedwa. Waze kwamnandi ujola wedwa, ujola wedwa. Ujola wedwa ezweni ujola wedwa. Ngilibiliboco nje ngijola ngedwa. Ngidla kamnandi ezweni ngijola ngedwa. Anginayi allowance ephumayo ngijola ngedwa. Angicelwa mali ezweni ngijola ngedwa. Ngidla kamnandi ngijola ngedwa. Wongigqoka kahle ezweni ngijola ngedwa.